Greetings everyone, my name is Celimpilo Zungu and I'll be auditioning the role of George. Thank you. Unamalanga amabili George uyazi leyo nto. Yingani ungashongo lutho? Abengafihli lutho. Bengilindele isikhathi esi-right sokuthi ngikutshele lokho. Sesidlule okuningi. Ngeke sibe khona isikhathi esi-right. Akasekho manje. Ingabe ufuna ukwazi ukuthi yena uzothini? Of course bengifuna ukwazi. Kodwa bengifuna ukulungela ukuzwa lokho. Bengifuna ukuzwa iphimbo lakhe la ekhanda lami. Not amagama la awabhali lapho kule ncwadi le. Uyazi George ngesinye isikhathi nokumphupha. Maka nami ngiphinde ngikhohle ukuthi ngeke asangena kulomnyango lo. Nami futhi njalo ekseni lokuthula lo lapha ekhishini akuvele kungihlanganise namabonda nje. Hayi impela ngicabanga ukuthi ake sifunde lokho sobabili. Mhlawumbe kuzawusiza. Okay. Kodwa kuwe kumele ufunde. Ngoba mina mangafunda songiphula inhliziyo futhi. Dear my sheikh